Ufakazi uC utshele ikhomishana ukuthi uKatiso Molefe owabe eyiphoyisa kanye nezinkabi ezimbili babekwa icala lokubulala unjiniyela waseVereeniging uAmanda Swart. Uthi ngosuku aboshwa ngalo uKatiso akayanga emsebenzini kodwa-ke wathumela incwadi ethi kunomsebenzi ophuthumayo othinta isintu okumele awenze. He was scheduled to come to work, to report at work, but unfortunately he didn't pitch up at work. And we learned that later on he had submitted a sort of a letter to say that he had traditional commitments that he will not be reporting to work for some time. Uthi ngesikhathi seboshiwe mhla ziyisithupha kuZibandlela nyakenye bahamba beyombona ejele bafica ukuthi unomakhalekhukhwini kanye nezinye impahla zikanokusho. Bathi uma bembuza ukuthi uzithathephi lezi zinto wathi uyilethelwe yiphoyisa uMbangwa Nkhwanchu. Ufakazi uthi kwammangaza ukuthi kungani iphoyisa libe nentshisekelo engaka kulomsolwa ekubeni ke lingeyona nengxenye yethimba labaphenyi kuleli cala. Uthi wazama ukuphenya ubudlelwane babo. This aversion by Mr. Molefe that a brigadier brought him the tracksuits, I found it worrying that a suspect that is alleged to have been involved in a serious crime like this, why would a brigadier who has no involvement in the investigation of the case would visit such an accused person? Isigcawu siyaqhubeka.